Lezi indaba zehora lesikhombisa sigwethula zona bukhome komkhulu le-SABC Auckland Park eGoli nazo ezinosondle namhlanje kusihlwa kungosombuluko. There is no reason to believe at present that the accused will undermine it or jeopardize the criminal justice system. On this basis, bail is granted. Badedelwe ngebhayili eyinkulungwane engamashumi umuntu ngamunye labo ababeyikhulu ze-Transnet uBrian Molefe, uSiyabonga Gama, uAnoj Singh kanye noThamsanqa Jiyane ecaleni lenkohlakalo nokukhwabanisa. Kusasa iDA izovulela ungqongqoshe wemfundo ephakeme uDokotela Nobuhle Nkabane icala lokudukisa iPhalamende ngaphambi kokuba ethule isabelo somnyango wakhe emkhandlweni obhekele ifundazwe iNational Council of Provinces. What are the consequences of me saying no to somebody who holds a higher position in the hierarchy than I do? Sibuyile namhlanje isicau esiphenya insolo zongayiphathi kahle kamengameli wamajaji eEastern Cape uSelby Mbenenge kanti ohola ubufakazi ubize ufakazi omusha ungodi wezobulili uLisa Vetten. Mbukelisi kubingelele sikamngele indabeni zakusihle igama lami nguNoxolo uMamtshali bokwamwali. Sibonge kakhulu ke ukuthi uhlanganyele kanye nathi namhlanje kusihlwa. Izikhulu ezine ezabe zisebenza eTransnet zidedelwe ngebhayili eyinkulungwane zama-50 zamarandi umuntu emunye yinkantolo emantshi esePalmridge eGuruleni eGauteng. Kulabasolwa kubalwa uAnoj Singh owabe yisikhulu esibhekele zemali, uBrian Molefe owabe eyisikhulu esiphezulu, kube uSiyabonga Gama kanye owakeke waba isikhulu esiphezulu seTransnet kanye noThamsanqa Jiyane owabe yisikhulu sezobunjiniyela. Laba bayinikele emaphoyiseni namhlanje kuseni. Brian Molefe accused number 2. Phakathi kwamacala ethese yabasolwa kubalwa ilenkohlakalo yemali engaphezulu kwezigidi ezingama-93 zamarandi nokuyimali okuthiwa yakhokhwa kubaphathi benkampani iTrillion Assets. Le nkokhelo kwabe kungeyokuhlela imali engamabhiliyoni angama-30 amarandi wokuthenga izinqola zezitimela ngo-2012. Kubekwa ukuthi kwabe sekuyinkokhelo yesibili lena kwazise iTransnet yayisivele ikhokhele inkampani iRegiment nokuchaza ukuthi iTrillion yakhokhelwa umsebenzi engawenzanga. Accused number 1 faces 13 counts ranging from PFMA transgressions. There are 3 Companies Act transgression, 2 counts of fraud and 4 counts of corruption. To be clear, accused number 2 faces 3 counts of contraventions of the PFMA, 3 counts under the Companies Act, 2 counts of fraud, 1 count of corruption. In respect of accused number 3, 1 count under the PFMA, 2 counts of fraud and 2 counts of corruption. In respect of accused number 4, 1 count of fraud and 1 count of corruption. Abasolwa babese bededelwa ngebhayili yezinkulungwane ezingama-50 zamarandi umuntu ngamunye. There are no reasons to believe that at present that the accused will invade their trial, and there are no reasons to believe at present that the accused will intimidate or influence witnesses or that they will destroy evidence. And lastly, there is no reason to believe at present that the accused will undermine it or jeopardize the criminal justice system. On this basis, bail is granted. Kulindeleke ukuthi babuyele enkantolo ngomfumfu walonyaka. Kusenjalo okhulumela iqembu umkhonto wesizwe uNhlamulo Ndlela uthi insolo ebhekiswe kulabo ababeyikhulu eziphezulu kwaTransnet uBrian Molefe kanye noSiyabonga Gama nokungamalungu aleli qembu ePhalamende zikhombisa inhlese yezimpi zezombusazwe. MKP ePhalamende amabili azithole esobishini njengoba ebhekene namacala enkohlakalo ezigidini ezingama-93 zamarandi. uMolefe wayeyisikhulu esiphezulu seTransnet phakathi kuka-2011 no-2015 kanti uGama owamlandela kulesikhundla yena wakhonjwa indlela ngo-2018. Ngesikhathi sokuxoshwa kwakhe abanye abaholi be-ANC ne-EFF banxa uGama ukuba anikele ezinkantolo eyovimba ukususwa kwakhe esikhundleni. Undlela uthi kubonakala sengathi umthetho uzosetshenziswa ngendlela engafanele.
Why would they have to step aside? I mean, they must go through whatever processes that they need to go through. We will make a decision as a political party in the same way we made a political decision to appoint them in parliament off the back of flimsy cases that we knew were flimsy cases and politically motivated. Undlela wengeze ngokuthi abakhathazekile nakancane ngokuthi lokhu kuzoba namuphi umthelela eqenjini. We're not worried at all. In actual fact, if the law was applied and according to how it's supposed to be applied and Lady Justice didn't have any eyes, then Ramaphosa would have his day for Phala Phala. So we can't be targeted, made to be seen as if, we are led by people who are criminals and they always want to be tainted with criminality. No. Bonke banikezwe ibhayili ezinkulungwane ezingamashumi 50 zamarandi umuntu ngamunye. Usiso Ncengwa ongomunye wabasolwa abathinteke ecaleni lokubulawa kwalo wayonobhala jikelele wophiko lwentsha kwi-ANC uSandiso Magaqa uzolinda kuze kube umhlazi isikhombisa kuNtulikazi ukuze imgwebi inkantolo ephakeme yaseMgungundlovu. Lokho kuza emva kokuthi evumile ngenyanga edlule ukuthi wambulala uMagaqa. Umbuso kanye nommeli kaNcengwa benze izethulo zokuqinisa nokuxegiswa kwesigwebo namhlanje. Izethulo ekaNcengwa beyicacisa okwenzeka ngenkathi kuzobula uMagaqa nokuhlangana kwakhe nabasolo kungusibonelo Myeza, umlungisi Ncalani kanye nombulelo Mpofana. Kwezombuso izethulo kucaciswe ukuthi uNcengwa waqashwa kanjani kubabulala uMagaqa nanokuthi wanikezwa izinkulungwane ezingama-20 zamarandi ukuze abulale. uNcengwa unxuse ukuba aqhube isigwebo sakhe ejele laseWestville. Ummeli wakhe utshela inkantolo ukuthi kufanele ibale leminyaka eyisishiyagalombili eseyihlale esitokisini uNcengwa. Kusenjalo ukuvuma kaNcengwa icala kube sekholele ekuthena adalule namanye amagama abantu okubalwa kuwo nelikamluleki Indobe ongasekho nowayeyimeya kumasipala iHerkwala namanye amagama ezikhulu zomasipala ayavela etulweni lokubulala. I want to see more arrests. We want to find out everyone that was involved. Police were mentioned on the case. Municipal managers were mentioned on the case. The former mayor was mentioned on the case, which is also passed on. But we want more heads to roll. More people must be arrested. But also want to see a life sentence, even if he has pleaded guilty to the case, but it's still murder. Icala elibhekene nabasolwa ababili okungusibonelo Myeza kanye nombulelo Mpofana lizoqhubeka ngomfumfu kanti selihlukanisiwe nelikaNcengwa. Kuvezwe ukuthi umsolwa wesine okungumlungisi Ncalani akakulungela ukuqula icala njengoba njengamanje esesikhungweni saba nokuphazamiseka kwengqondo. Sithanda ke ukwexwayisa ababukela abasheshe bazwele ngokuqukethwe ilombiko olandelayo. Isicaba esihlalele isikhalo esifakwe ngomahluleli wamajaji Eastern Cape Judge uSelby Mbenenge namhlanje besilalele izethulo ezenziwe ungoti wezobulili uDokotela uLisa Vetten osebeke kulomkhakha kusukela ngo1991. Ungoti wezobulili uLisa Vetten wethule ubufakazi bakhe ngenhloso yokukhanyisela isigcawu ngalokho akuchaze njengokunye kwezinto ezihambisana nezenzo ezeyamene ngokuhlukumeza ngandlela athile okuphathelene nezocansi kakhulukazi ezindaweni zokusebenza. Wendlalele isigcawu ngomzekelo oveza ukuthi isimo besijule kangakanani kulolu daba lweJaji uMbenenge kanye noAndiswa Mengo. What are the consequences of me saying no to somebody who holds a higher position in the hierarchy than I do? If I say no, I am their junior, will they take me seriously? Maqondana nemlayezo yeWhatsApp iJaji uMbenenge noAndiswa Mengo abebethumelana yona eminye yokusolwa ukuthi yayigubuzelwe ezocansi. Ungoti uLisa Vetten uphinde watshela isithangama ukuthi uAndiswa Mengo wayezama ukuyiphebeza. Twice tells him no in capital letters. So there's the no and the high. And then it is impossible. So she is making it very clear there will be no intimacy. Uhlangothi lwabameli beJaji uMbenenge alwenelisekile ngezethulo ezenziwe ungoti uLisa Vetten abakholelwa ukuthi izicheme ngancane. You don't have to support one side. You come as an expert, as an intellectual, because you are independent, you are honest, you are frank, you are giving an analysis, but you are not supporting one side in litigation. Yes, that is the purpose of expert testimony, it's to be a subject expert. Please, ma'am, just give me an answer. Don't. I'm saying, do you agree? I agree. Babona sengathi ubufakazi bocwaningo lwakhe ngeke lusisize ngalutho lesi sithangami.
Kusasa iDA izovulela ungqongqoshe wemfundo ephakeme uDokotela uNobuhle Nkabane icala lokudukisa iPhalamende ngaphambi kokuba ethule isabelo somnyango wakhe emkhandlwini obhekele izifundazwe iNational Council of Provinces. Leli qembu lithi ngeke ligoqe izandla njengoba umengameli wezwe uCyril Ramaphosa esanqaba ukubathathela inyathelo ongqongqoshe abanindeke insolweni zenkohlakalo. Lokhu ngemva kokuthi leli qembu lanqumela umengameli uGwayikatiki lifuna ukuthi axoxe uNkabane, ungqongqoshe wezokuhlaliswa kwabantu uThembi Simelane kanye nephini likaNgqongqoshe wezamanzi uDavid Mahlobo. Ngempela sonto ke leli qembu limemezele ukuthi ngeke livotele isabelo mali semnyango eholwa ongqongqoshe elifuna ukuthi baxoshwe ezikhundleni zabo. Lokhu bekulandela ukuxoshwa kwephini likaNgqongqoshe wezohwebo nezimboni uAndrew Whitfield wayo iDA. Okamanje ke mbukeli sathi nje keqhu ngapha ngaseyitolo kanti sobuya nje emva komzuzwana uma sesibuya sibe sikuphathela udaba oluthi kuthi afanele sibhadale imali elinganayo sonke kanjani kanti ne-transfer futhi ibisiza futhi. Abagibeli beMetrobus bamashele emahhovisi lenkampani behambisa uhlu lwezikhalo njengoba bekhala ngohlelo olusha lokukhokha oluzoqala kusasa nabathi luzombe eqolo. Siphinda sikubingelele mbukeli sikwamukele mangabe usanda kungena odabeni phambili besibike ukuthi badedelwe ngebhayile eyinkulungwane engamashumi zamarandi umuntu ngamunye labo ababe yikhulu zeTransnet okuBrian Mulife, uSiyabonga Gama, uAnosh Singh kanye noThamsanqa Jiyane ecaleni lenkohlakalo nokukhwabanisa. Sikhumbuze ukuthi baziyatholakala ku-YouTube na ku-SABC Plus ungena kuzo nje uyicinge ngamagama athi SABC izindaba. Sithanda ukwexwayisa ababukela abasheshe bazwele ngokuqukethwe ilombiko olandelayo. Uvele kafushane enkantolo yemantshi yasesishiho eLimpopo owesilisa obhekene nezinsolo zokubulala ngesihluku obengunina. uRayisibe Ledwaba obeneminyaka 87 ubudala utholwe isidumbu sakhe siqotshwe sabazicucu ezahlukene seyifihlwe emabhakedeni emzini wakhe. Umphakathi ububuthene kule nkantolo ukuzoyibonela ngokwawo lona wesilisa oneminyaka engama-40 yobudala osolwa ngokuhlahlela obengumama wakhe. Isaguga uRayisibe Ledwaba kutholakale izicubu zesidumbu sakhe inqunywe zathukiswe emabhaketeni emzini wakhe esigodini sasesibura kwaMashashane. Indodana yakhe uLisiba Ledwaba obevele enkantolo uyena ongumsolo osaboshiwe ngamaphoyisa. Ekuveleni kwakhe enkantolo icala libe sehlehliselwe uLwesithathu oluzayo lapho kuzokhulunywa khona ngebhayili. So, having consideration to the submissions made by legal representative and with agreement with the state, the matter shall be postponed to the 9th of July 2025 for the purposes of the formal bail application. Izihlobo zikamufi uRayisibe Ledwaba ebezisenkantolo zikhale ngonyaka enehluku esenziwe indodana yakhe. Bathi bese kunesikhathi eside emhlukumeza kodwa ingabaza kubophisa indodana yakhe. Ngisathukile ngesihluku sokubulawa kukababekazi wami okubuhlungu kakhulu indlela anqunywe ngayo amalungu omzimba wakhe namanje sisazibuza ukuthi ubengenwe yini umenzo okubi aze enze ngalendlela. Umsolwa uLisiba Ledwaba usazogcinwa ngaphakathi esitokisini kuze kuba ubuyela enkantolo ngoLwesithathu oluzayo nokulindeleke ukuthi inkantolo iphinde yengeze amanye amacala phezulu kwakhe. iNPA yeFree State ithi angeke ikwazi ukuqhubeka necala elithinta abasolwa abahlanu ababoshelwe ukuthumba ibhungu elineminyaka eyi-19 ubudala uKamkhelo Bawugudi njengoba bungekho ubufakazi obubayamanisa naleli cala. Namhlanje bekulalelwe isicelo sebhayili sephoyisa elaboshwa kuqala kuleli cala. Leli phoyisa laseBloemfontein okusolwa ukuthi liyabandakanyeka ekuthunjweni kukaKamkhelo Bawugudi lifake isicelo sebhayili enkantolo yemantshi eBloemfontein namhlanje laphinde latshela enkantolo ukuthi alimazi uBawugudi kanye nomndeni wakhe. Uphinde wathi nangesikhathi kubizwe umuntu ukuba azokhomba umsola kuleli cala akuzange kukhonjwe yena. Okhulumela amaphoyisa eFree State uthi uphenyo lusaqhubeka kanti bazobopha noma ngubani othintekayo kuleli cala.
Investigation is where it's standing with these 5 suspects being added, and we anticipate that out of this, it depends where investigation take us. Investigation cannot be driven by rumors, rather the facts. That's how we want to allow the investigating team to dig deeper and find if there's anything like that. Usihlalo wenhlangano yabangcwabe eFree State uthi okubakhulula kakhulu ukuthi uBawugudi ubuyele ekhaya ephephile. It was a tough month for the family and for all of us. But once on Friday morning when we heard the news that the child has been found and he has been found alive, it was such a great relief for everyone. Sibe sesihlehliselwa umhla zintathu kuntulukazi isicelo sebhail saleli phoyisa kanti lisazoqhubeka nokugcinwa estoksini. Ikomiti elibhekele ezokuphepha eGugulethu eKapa lithi likhathazekile ngokuthi oyedwa kulabo ababili abafunwa abakwasidlodlo melana nokudutshulwa kubulawa abantu abayisikhombisa ngempela sonto khona eGugulethu ubesanda kudedelwa estoksini. Ukubulawa kwabantu abaningi siushiye ukhungathekile umphakathi. Abalisa abaphakathi kweminyaka engama-26 kuya kwengama-30 ubudala bebeyixoxele endaweni yokudla ngenkathi behlaselwa abantu abangaziwa. Ikomiti elibhekele ezokuphepha emphakathini CPF lithi kuyakhathaza ukuthi oyedwa kulabo abalandelwa amaphoyisa ungumsolwa ekubulaweni kwephini losihlalo walo leli komiti nokungumuntu owabulawa emzini wakhe eGugulethu ngoZibandlela ngo-2023. One of the perpetrators that are sought now regarding the matter, you will find that they were involved in the killing of the late deputy chairperson of the CPF. So now, while we are frightened, we are also wondering how was he released, and and he's been released just a week before committing this kind of an act. Manje esifundazweni ezilugxekile udlame kanye nomtsolaboyo obenzeka eCape Flats zithi nakuba umsebenzi uqhubeka wokubheka ibhamu ziningi ibhamu ezatholwa yigebengu ukuba zisebenzise. Stakeholders reaffirmed their commitment to a stronger collaborative approach, integrated law enforcement, community organizations and businesses to dismantle extortion networks. AbakwaZidlodlo bakholelwa ekutheni labalisa ababili bengasiza ophenyweni baqhubeke bathi umkhondo kuleli icala uyalandelwa. Ezenhlala kahle esifundazweni iGauteng uFaith Mazibuko uthi bazama ngakho konke okusemandleni ukulwa nezidakamizwa wathi bakwaze ukuqoqa amakhulu ngamakhulu entsha ukuze iyothola usizo lokuyeka lezi zidakamizwa. Abadla izidakamizwa bathi yayi sebekhathele kuba imlutha bayimisele futhi ukuqala kabusha empilweni benzele nezingane zabo. Owengamele ezenhlala kahle esifundazweni uthi uyazi ukuthi khona beze ngoba behudulwa abazali nabo sebekhathele ukukhuza bekhuzile bebelwa izinto ezindlini kuyodayiswa ukuze kuthengwe lombulalazwe. Fathers are dragged by their own parents, of which we used to discourage a parent dragging a person, but sometimes you understand the situation of parent ukhathele uzwile uyasindwa. Laba bangene eshiye idakamizweni bathi babuzwile ubunzima abasathenjwa nasemphakathini abanye bathi abasenzeli bona sebenzela izingane zabo ukuze zibe nabazali abaqotho. I'm a mother of 3. I really need to change my life because I've used a lot of money I used a lot of time of my own time to deprive myself a lot of nice good things in life by using substance. I'm not doing it for myself, I'm doing it for my kids. My firstborn is turning 11 years in 2 months' time. My baby girl is turning 2 years in 2 months' time. I am turning 28 years in 2 months' time. So I've had enough. Ama-drugs ngawaqala njengokuthi mhlambe ngiyazijabulisa kodwa manje sengiyahluleka vele angisakhona ukuphuma and nama-decision nezinto nezimo engizenzayo angisakhona ukuzenza manje ngaphandle kwama-drugs manje vele kungcono ukuthi ngiwayekele. Igama lami nguCalvin wakwaDludla endabeni ze-SABC ngibika ngiseGoli. Abagibeli beMetrobus bamashele emahhovisi lenkampani behambise uhlu lwezikhalo njengoba bekhala ngohlelo olusha lokukhokha oluzoqala kusasa nabathi luzomba eqolo. Badele ubuthongo namakhaza abagibeli abebebuthene eGandiswe namhlanje ekseni bezwakalisa intukuthelo yabo. Bakhala ngokuqalwa kohlelo olusha lokukhokha olubala amakhilomitha ohambo lomgibeli ngamunye.
bamashele emahhovisi omkhandlu behambise uhlu lwezikhalo zabo. The abolishment of the take-in and take-out system that is designed to steal from the commuters, masquerading as the best system while knowingly that commuters will be triple charged for a single trip. The intended publication or implementation of new tariffs must be halted as a matter of urgency it deserves. Abagibeli basola iMetrobus ngokuhluleka ukuxazulula inkinga yamabhasi angekho esimweni esifanele kanye nabashayeli abangenayo impatho. Metrobus isithemba ukuthi izokwenza inzuzo eyanele ngalolu hlelo olusha lokukhokha ukuze izokwazi ukuxazulula zonke izinkinga abagibeli abakhala ngazo. I said to the finance department in the city when they gave me a budget to fix the buses, I said, why don't you give me, redirect that budget for me to buy new buses? How can I fix scraps? It's not going to help. And they gave us some budget. We went out on tender and Volvo won the tender. We are launching the first batch of buses. So Volvo is going to supply us 34 buses. Abagibeli banikeze iziphathimandla izinsuku eziyisikhombisa ukuba ziphendule izikhalo zabo. Mbukeli umhlahlo wesimo sezulu uzolandela ke emva kwekhefu namhlanje sizowethulelwa umkhushulwa wakwaMsimanga. Asakwethokozo mbukeli ukuthi siphinde sihlangana njengoba sesisho sithi mancane nje amathuba emvulo okanye umkhamezelo umkhizo mongena ke ekilika kakhulukazi ke enyakatho Mpumalanga neKwaZulu Natal lapha komhlaba yalingana ngale kwaloko lingathatha ukubalela nje mongena enkabeni lapha kwelase Frostata kanjalo nalapha koNorth West eGauteng siya siyongena nakwezinye indawo ezila KwaZulu Natal yongena ke entshonalanga sika ngamafu kodwa mongena ke ngaseningizimu kanjalo nasengcenyeni ke ezilapha eKapa kanti ke masihlabela phambili siyobheka osuku lakusasa ngivumele ngithi ke sasikaze ngamafu ngapha ngasentshonalanga lapha ngaseKapa ngokubalela mongena endaweni ezimaphakathi kanti ke iSouth African Weather Service yasikhipha isixwayiso lapha koBufort West ukuthi ke isimo singathanda ukubhebhethisa umlilo mawuze waqala umlilo iyekuthanda ubenzima ukunqoba seyisho sithi liyabalela mongena phansi lapha eStern Cape yongena KwaZulu Natal sika ngamafu mongena enyakatho yaZulu Natal lapha komhlaba yalengana koManguza ngisho ngithi ke lingathanda ukuba nenkungu kumongena lapha eMelo komkhondo ethanda ukukanya uyongena lapha koSikukuza koNasport kaBhokweni liye ngokubalela lapha eGauteng phansi kolase Frostata ngabalela sika ngamafu mongena ikakhulukazi engcenyeni ke North West ubheka nje amazinga phansi ebusuku ba namhlanje kuyofika kusasa kusempondo zankomo ngivumele ngithi ke kebandi kakhulukazi ngapha ngasentshonalanga beyiqanda qo mongena kuSutherland kubande eCalvin yongena kuOpentini vustile ke abantu uyongena ke futhi nasengcenyeni ke ezilapha ngaseningizimu koGeorge ngathanda nje ukuthi ke libe phakathi kodwa libande ke futhi mawusondela komnambiti koPhefili yongena ke komtshezi ngisho ngithi ke kebanda futhi ke mongena ke ikakhulukazi koqoqo phutha disaba lapha koBethlehem ngathanda ukubuza ukuthi ungubo ngaki yongena eGauteng bedlala indaba standard in part for ML kube njalo indaba kusabanda ngempela kanti ngophamo enhlavelanga ungaqhonga ngendlela efanele mongena KwaZulu Natal lingaphakathi nje lifudumale lapha komhlaba yalingana yongena eStern Cape lithande nje kuba phakathi lapha kumakhanda lithande nje ukufudumala kwelase Frostata lithanda kuba phakathi eGauteng qhubeka nje lokho kubanda esingakuzwa kancane uyongena lapha koMelo nokho koBufort West singathanda kuba phakathi ukuthi ukubanda ikakhulukazi lapha koSutherland lapha kwanyango ogugulethu ngathanda nje ukuthi kubande kancane ngisho ngithi koApentini libe phakathi ngivumali ngigoqe ngithi ke ngiyayithatha indawo benobusuku obuhle. Mbukeli usale kahle.